Kudingwa nasibane Jesu langa akudingwa kudingwa nasibane That's the Lord. Diyabingelela Bishop. Dibingelela abahlonishwa bonke, abefundisi, abapostolo bonke. Ngiyaxolisa uba ngeke ngikwazi ukunikhankanya ngokwendlela enibizwa ngayo. Hallelujah. Dibulise iDurban yonke. Ngegama lika Yesu Kristu ndibulise abahlabeleli. Abalungiseleli eTVini ushuthi namhlanje ngimkhulu ngizovela eTVini. Hallelujah. Bazalwane benkosi ndingu Elliot wakwamjatya okhonza eApostolic Faith Mission eOrange Farm eJohannesburg kwibandla elibizwa ukuthi iEl Shaddai Ensemble. Sikhonza ke noDadubo Bishop. Sizizwele kukuhle ukuthi namhlanje sizohlanganyelana nani. Simbonga uNkulunkulu owenza izinto zenzeke. Kwincwadi kaDaniel 3 from verse 17 to 18 kunamadoda athathu aphoswa esithatheni somlilo. Kodwa banamagama awathethayo athi noba uNkulunkulu wethu angangasikhuphi phakathi kwesithatha somlilo. Kodwa siyathanda ukuthi kwazeke ukuthi wena Nkosi Nebukadnezar asisoze sakhothamela wena. Manje noma singena nathi phakathi kwezilingo ngezilingo, phakathi kwezinto uSathana asinyanzela kuzo, kodwa sisoze samhumamela uSathana. Nathi sisuke eGoli sithi nathi Durban lokho enizokulwisa nathi sizokulwa kanye nani singabantwana bakaNkulunkulu sisonke. Asisoze sasuka endaweni yethu yokumkhonza uNkulunkulu. uNkulunkulu siyakumkhonza kuze kufikelele ekugcineni. Hallelujah. Kuyokwenzeka nathi simcela uBishop ngoba manje sesingabahlobo. Ke sithathe lemvuselelo iyoba ngale eGoli. Si-organize uba mayikinyuke isuku olwandle iyoba phakathi kombindi.
ukuze nabanye abantu bazi ukuthi uNkulunkulu uthanda abantu abazinikeleyo. Hallelujah. Ngiyabonga kakhulu ke bantwana benkosi, sibonga noluthando lwenu lulo lusithathile egoli lazosibeka kule ndawo. Siyabulela kakhulu, mandehle. Amen. Nkosi.